Sanibonani nonke bantu bakithi eSouth Africa nase-Afrika yonkana. Lo onibingelelayo ke uMzuvele mfowaSikhakhane, ngokudabuka ngidabuka oLundi esigodini okuthiwa iBasamlilo okusedumaneni lapho singaphansi koLundi emahlabathini. Mr. Honorable, please take your seat. No. Order. Mr. Honorable, please take your seat. Mr. Honorable, please take your seat. Icela ihlalo ePhalamende. Deuteronomy 23 verse 23. Osekuphuma emlonyeni wakho uyakugcina ukwenze noma lapha ke sesinethulela umsebenzi sesiwenzile lapha siubiza ukuthi uMzuvele imbongi yeBhayibheli, okumculo ke ongajwayelekile lona esiubiza ukuthi imvunge music. Lo mculo kahle kahle ngokwami mina bengithi nje umculo nje ngangazi nami ngaze kube umculo ukuthi mhlawumbe sesingahamba. Ngangiyenza lento ukuthi intshumayelo nje ngezinkondlo ukuthi nami ngifuna ukujabulisa abantu njengabantu abadumile abazwayo njengobaba uThuso Mtawunge, njengobaba uMpungose lo odumile wezwi legazi, nangomama Mahlaba, into ezinjalo. Kodwa ngithe uma ngihlangana nomfoka Biyela ke ngathi mina ngizokhipha nje CD ukuthi nje nosojabulisa abantu belalele nje intshumayelo, ngoba lokho esikwenzayo kuzinkondlo. Kodwa lezi inkondlo ezingafani ke nabafowethu abakhona emkhakheni wobumbongi njengoSicelo Mpungose noKwazi Insele noMncedi noNhlanhla Mhlongo, imbongi ezaziwayo noma uMzwakhe Mbuli, akufani nakho. Lokho kwami kuyizintshumayelo ngezinkondlo. Shuthi nje umuntu okholwayo uyena mhlawumbe ongayamukela kalula lo mculo lo, nomuntu ke ongekho ke ekukholweni, ngoba ngendlela sesimixe ngayo instrument nawe uzothi mawuhlele ulalele noma ungekho esontweni, kodwa mawuzwa lamazwi ukuthi no, lo muntu lo akadlali nje inkondlo kuphela, kodwa kuyintshumayelo lena eyakha isizwe neyakha abantu nje jikelele. Osekuphuma emlonyeni wakho uyakugcina ukwenze noma kuyisibopho sentando njengokufunga kwakho kuJehova. Ngicela ihlalo ePhalamende ngizokhulumela abampofu noma abasweleyo. Ngicela ningivulele izindlebe nivule nezihawu sobubele bukaThixo, ngoba sonke. Sanibonani nonke balandeli nani balaleli bomculo nani babukeli, ngiyanibingelela emakhaya. Igama nguNtela wakwaBiyela, kwesakwaBiyela eMpangeni la ngiphuma khona. Bangibiza ngomyaluza ngishiye emfuleni intombi ingakaqomi noma emfana emzela njengempisi ehle egcibeni ibheke phansi kobhobho beqeda zona imbuzi amadoda. Wemntaka baba we, ngabe uyofika kunjani emzini? Wemntaka baba we, mama, ngabe uyofika kunjani emzini? Ngoba umkhwenyana kawukondla dadewethu, ngokuba bebesondla. Uphakele ngisho ingane yakhona, uphakele ngisho izinja zakhona emzini, uyahlonishwa nendweni, oh uyabekezela. Wemntaka baba we, ngabe uyofika kunjani? Ngilapha bakwethu ngizocela futhi ngizokwethula nanku umsebenzi wenu omuhle sesinenzele wona kuyo yonke iminyango esingqongqoza kuyo. Siyiliqembu imbongi yeBhayibheli, Mzuvele imbongi yeBhayibheli. Yithi siyangqongqoza sithi sicela ihlalo ePhalamende, sicela ukungena lapho, sicela nisibeke ngoba manje abantu bakithi bayahlupheka kakhulu. Baholi abayizimpumputhe abahluza insensane begwinya ikameli, ngibona wonke amathuba avelayo omsebenzi afuna umatric kuphela. Mina engingafundile ngingubani kulomhlaba, nevoti lami lingisiza ngani ngingenaye umatikuletsheni? Ngoba uma besafuna amavoti akufunwa matric. Abakhulunyelwa muntu, namaqiniso akhulunywayo akhulunywa ngale eze lapha ngamaqiniso kuyafika lapha awasafezeki. Kodwa ke sithi ngengoma sicela ihlale ePhalamende. Senidelela amakhosi anibethwe yini ngakini, senidelela amakhosi anibethwe yini ngakini, anofunda kusomnandi ngenhlonipho yamakhosi, anofunda kusomnandi ngenhlonipho yamakhosi. So siyacela-ke kwimisakazo yonke ekhona ukuthi nisamukele lo msebenzi wethu udlalwe emsakazweni nako-TV kuzo zonke nje iy'teshi abazothi uma bebukela lapha ko-YouTube nako-Facebook, i-inthanethi, le-CD promo yethu bawuthokozele, bawudlulisele nakwabanye, basapote nje, ngoba isifiso sethu ukuthi-ke sesiyenzile-ke leyo music wethu, ingoma ziyi-10 lapha, ingoma esiyishuthile ziwu-4. Sizocela nje kubathandi bomculo jikelele wonke basamukele, basapote ukuthi lo mculo wethu ukhule. Siphethe isiduku esinjani futhi sikhuluma ngani. Le ndoda le iyahlala phansi idule kakhulu, ihambe kakhulu, iBhayibheli lazi lonke ngoba lungumqingo ongaka nje lazi lonke. Sofika la Izaga 23 verse 25 ithi uyihlo nonyoko bojabula kanaye owakuzalayo ethabe ajabule. Sibheke futhi Efesu 5 verse 33 akube yilowo wakini athande umkakhe njengokuba ezithanda. Mina nje ngumfowabiyela ngithi ngiyabonga. Igama ngumzuvele, imbongi yeBhayibheli. Ngiyabonga bafowethu, umusa wenu nisamukele emculweni, ngiyabonga. Hey, walapha esikoleni ekhobani. Ngakucela ukuthi ungibhekele laba bantu. Manje ngizokunikeza imali ukuthi ubaholele. Asinenze.